Njengoba kuvalwe iwindi lokudayiselana ngabadlali, i-Kaizer Chiefs isibolekisa abadlali bayo ababili, umqeqeshi osanda kuqoka uNasruddin Nabi ukubeke kwacaca ukuthi ufuna ukusebenza nesikwadi esincane. Abaphothule ku-Kaizer Chiefs Academy, uSabelo Rathebe noDonay Jensen bazobolekiswa isizini ezayo ukuze bathole ulwazi olubalulekile nesikhathi sokudlala. uSabelo una-24, umdlali wasesiswini othwale kanzima ukungena eqenjini eliqalayo kwi-Chiefs, uzojoyina i-Richards Bay FC. Phezulu kokuba umqeqeshi omusha uNasruddin Nabi emhlaba umxhwele ngesikhathi sokulungiselela isizini, uRathebe uvumile ukuthatha lesi sinqumo ngethemba lokuthi uzovuselela umsebenzi wakhe nokuthola isikhathi sokudlala esijwayelekile. Khona manjalo, uDonay Jensen ona-21 ungumdlali wasemuva osanda kusayina inkontileka yeminyaka emithathu ne-Chiefs. Uzochitha isizini kuSuperSport United ngaphansi komqeqeshi uGavin Hunt. uJensen udlala imidlalo emibili ku-Chiefs ngesizini edlule futhi ube ngumdlali ovelele ku-Under-23 ku-DStv Diski Challenge. Isinqumo sokubolekiswa kwalaba badlali abasebancane sikhombisa ukuzinikela kwe-Chiefs ekuthuthukisweni kwabo nokukholelwa emandleni abo. Bobabili uRathebe noJensen bahlonishwa kakhulu iqembu, futhi ithemba ukuthi bazobuya ekubolekisweni njengabadlali abanamava nabazethembayo abakulungela ukuba nomthelelo omkhulu kumakhosi esikhathini esizayo.